Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sizophelela ngamasiko ukhona umbuzo osalile. Lapha yakumhlonyane ingcekeza kwezinye indawo umkhuliso lokho kwenzela ingane yentombazane mayiqala ungena esikhathini. Kuyenzeka manje ngoba izinto zenzeka ngendlela ezenzeka ngayo. Nanga umntwana ukhona wentombazane ugcine ubaba akamkhokhelile akahlawulile akenzanga nje ngendlela efanele ubaba izinto ezibhekene nengane. So ingane ikuphi? Iko malume noma wayo. Lana ngoba kunomhlonyane sekufika leso sikhathi. Kuyenzeka ingane yenzelwe umalume noma umama wengane uvumelekile ukuthi ayenzele umhlonyane ebesekhaya. Ngibuza guys ngoba angaze ngizwe, angaze ngibone. Senginqenwa ukuqalaza ku-social media. Ngihambe ngibheka ngoba ngesikhathi mawusesha kunembono ehlukahlukene. Ngiyenza ukuthi ukhona owaziyo, ukhona wake wakwenza ukuze ozofica le video akuthole ukuthi kuyenzeka yini. Engike ngakubona ku-TV bekuyi-The Gumbies la ubaba uGumbi nonkosikazi wakhe oqala bebenzela ingane yabo beku-last year kule season abagcine ngayo. Kwaphinda futhi khona ku-The Gumbies babenzele uYolanda enzelwe kubo. La kaMseleku kubantwana bakaMseleku kusawu-Abo abamenzele umhlonyane lo kaMacele basebenzela ne-16. Nala engiphuma ngakhona kusa indlela efanayo engazi ngayo. Manje ngibuza ukuthi njengoba manje ikhathi zinjena obaba banalento abanayo baphethe la eMzansi abayikhokheli ingane abenzi kuze kufike la ukuthi ingane ibize isibongo sayo ngqo ifake isiphandle sakubo. Uma ke umntwana kufika le period kungenziwe lokhu uvumelekile uma ukuthi amenzele wengane noma umalume noma kuhlala kube isikweletu kulinda ukuthi ubaba uzokhokha ngesikhathi akhokha ngaso bemenzele ke esengale. Lana ke sokuqala khona ke izinto eziyamaphutha ngoba ngithi isikhathi masihamba kuzoze kufike la ingane isihlangana khona nomuntu wesilisa mase kuthiwa ayikwazi ukwenzela because of 1 2 3. Kodwa umbuzo uthi useyafika kulesi sigaba umntwana unoma wakhe ekhaya kubo kamama komalume. Umalume uyacela ukuthi awenzele umcimbi noma umama naye engawenza ngoba ukubo. Ngivale ke le video ngithemba ukuthi iyazwakala indlela engibuza ngayo. Umbuzo uyezwakala. Kusho guys isikhathi esiningi ngikhuluma isiZulu la kodwa kube ngathi ngikhuluma iAfrikaans or enye language engayazi. Vele ngingazwakala uma ngifunda ku comment section kube ngathi khona indawo la kusale khona. Mhlawumbe ukuze ngikwenzele i-example egqamile nangu ubaba uMseleku uMpilo noSine abakashintshi isibongo. uSine bebengakwazi ukumenzela kaShibe bemenzela umhlonyane. uMpilo bebengakwazi ukuthi bemenzele kaZungu bemenzela umhlonyane. Ngoba manje isikhathi la uMseleku eselungisa khona indaba zabo sebebe badala. Kodwa kwezinye indawo ke kuyashiwo ukuthi uma ingenzelwanga ingane umhlonyane uyenzelwa. Kuya ngekhaya nangendlela aba-understanda ngayo izinto zamasiko. Kodwa la ngizobuzela umama ke onengane, ingane ingakuyena ingakhokheliwe ukuthi ke makufika lesikhathi unalo ilungelo lokuthi amenzele umntwana noma kuzophambana. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye bye.